Futhi kwasuka ukushisa Mthandeni featuring uMahu. Ingoma yesibili le ayenza noMahu. Sikhumbule wayenza igush noMahu njengoba sephinda abuya naye ke lapha ke. Lesihloko sale ngoma sithi Dubai ke lapha ke. Bafowethu abantu abaningi bajabule left and right. Sikhuluma ngamawulisi amahle ke lapha ke ezika Mthandeni ke umshovu wenkani kwaba nenkani ke insizwa yasemdletsheni ke lapha ke. Isikwenzile lokho bekade kumemezela ke enkundleni zokuxhumana. Uthi ke ebusuku ke ngo12 emabili. Uthi na kanjani ke uyayidedela le ngoma. Asazi bafowethu yozala nkomoni. Siyakhumbula le ngoma igushi iphumile yashaya ke u1 million in one day ke lapha ke. Asazi ke le ezaya ukuthi izoba njani. Bafowethu ngakuthembisa ukuthi ngizokuthatha ngikubeke njengoba kunjalo ke into bikade into ngabantu ke nansi siyenzakalile ke esikholwa ukuthi ke bakujabulele kakhulu lokho ke. Mina okwami ngifisa ukuzwa bafowethu ukuthi kuthini ukuphawula kwenu ngoba ke uke waposta futhi ke uMthandeni ke hamba ke noTyler ke lapha ke. Sazi ke bafowethu noma ke khona enye ingoma futhi esazayo ke lapha ke. Kodwa ke mina ke ngifuna nje ukuzwa ukuphawula kwakho ukuthi kuthini ukuphawula kwakho ke ngalolu daba ke. Sikhumbule ke bafowethu ke ukuthi mesikhuluma ngengoma kuMthandeni asuka feature kuze ke abantu ke besifazana noma ke intokazi ke icula kwamanye ama genre ke lapha ke sivamise ukuba izingoma ke eziba ngama hit. Asazi ke ukuthi yozala nkomono. Sikhumbule igush ibe impumelelo ke iki record of the year iphinde futhi yanominate ke na kwi video of the year. Asazi bafowethu ukuthi ke lento ezokwenza into ezothuwana futhi into ke ezophetha kanjani. Kodwa ke abantu abaningi ke baveza ukuthi ke kuzoba into enhle kakhulu bafowethu. Mina ke ngisathi shelele sizobuya kwezinye.